Sisheshe ngifethe resesivurena isheshe sinanda kakhulu ngamagama wavele ivideo hindi ngifuna ukuthi nizwe lapha nophayela umthakathi eziphendulela kubaba uThula Sizwe uthela izinto bathula Sizwe ade ekhulumela amabutho ukuthi oh no angikwazi madoda izimve nithatha amabutho we all know ukuthi uphayela umthakathi uhamba namabutho meya ku march and march insizwa nje lo mobilize insizwa nensizwa ayibilida insizwa nensizwa ayemele izwe layo so ngizothi sekwenza ngathi ubaba Thula Sizwe buthinizi unenkinga naloko not necessary ukuthi unenkinga but milandela imigudu efanele ukuthola lokho oyinkinga but anyway singala amagama kashaphani Sanibona weingane zakwethu ake sikhulume ngebutho awuyena maye into ingafuni ucisha Awe. Thank you. Sanibona ingane zakwethu. Sanibona abantu bakithi eSouth Africa. Sanibona. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu, ngiyaphila nami. Athi ngilungise nawe nje nkosami. Oyedwa nje umfowethu oyiphathelwe isitilesi. Simsize ngoba ningawanaki ke amakwelekwele bafowethu. Ningaze niphatheke kabi. Ngicela umuntu ofollowa mina. Ngawanaka amakwelekwele. Mina I'm standing up for my country. I'm the man. You know, and I know ukuthi I'm a man. So ubudoda kimi bachazwa ukuthi buyini. Ingakho ningibona ngisukumela izwe nje. Ingakho ningibona ngidela konke. Yabo. So amakwelekwele ningawanaki. Abantu nje laba abane stress abahlukumezekile ubheda induna yakhe le emakhaya, ubheda umengameli wakhe, ubheda yena. Manje uma esefika lapho ufika nje ngosami evele into yakhe yonakele kakhulu. So ke sibeke umoya phansi. Bafowethu ngiyabona abantu abaningi bayangithega lapha ku Facebook bangithega noma bangibalula lapha entweni enkulumeni ka Mhlonishwa uThula Sizwe Buthelezi ongunduna enkulu kaZulu MEC wakwaKhokta. Lento ebikhulunywa uShenge iyiqiniso bafowethu simtshela iqiniso. Ngoba kufuneka ukuthi uma uyindoda into ithi mayingahambisani nawe noma ibukeka iphambana nawe mhlambe nezinto ozenzayo bese uphika ubuqiniso bayo. Lento esho Shenge wokuqala unduna enkulu kaZulu Shenge kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe kungumsebenzi wakhe ukuthi afundise isizwe ngezinto zaseNdlunkulu. Iwona umsebenzi wakhe ngempela njengonduna enkulu. Njengoba nibona abantu befaka amazipho engwe bengawona amakhosi. Nibona abantu befaka amambatha bengawona amakhosi. Befaka izikhumba zezingwe bengawona amakhosi. Izo zonke izinto lezo ke abantu phaqa abafana nophakela umthakathi befaka izikhumba befaka amambatho engwe befake izinto ezifakwa ngamakhosi ugcine uma kuzibutho
ugcina ungakwazi ukubona ukuthi ubani inkosi phakathi kwalaba abantu. Izona ke izinto eziyimisebenzi kaNdunankulu lezo ukuthi kube izinto abayisebenzayo nabadidiyeli besilo naye njengoNdunankulu. So ke lokhu nje akushoyo ngokuthi ibutho ngelengonyama ngempela uqinisile. Ayikho ibutho nje, ibutho ngelenkosi ngelengonyama. Amakhosi mesehlanganisa amabutho akhe, leli butho lisuke liphambi kwesilo suke kuyibutho lengonyama. Ibutho liba yibutho kuphela ngelanga inkosi esuke ibize ngalabantu. Phela sikhumbule ukuthi abantu bangamadoda emizi. Sikhumbule ukuthi abantu abodliwa ngamakhosi. Sikhumbule ukuthi amakhosi amaningi abantu abasizi ngalutho. Namanje njengoba kulwelwa izwe, amakhosi abantu abasizi ngalutho. Amanye wawo awafuni ngisho namakwerekwere amakhosi. So ke abantu ngeke bengaphili ngenxa yokuthi amakhosi wona amanye awaqondi ukuthi umsebenzi wawo kufanele kube ukuthi alekelele isizwe, avikele isizwe. Umsebenzi wamakhosi ukubusa phezulu kwabantu. Inkosi ngeke ibuse phezulu kwabantu bengasebenzi. Inkosi ngeke ibuse phezulu kwabantu behluphekile, behlushwa amakwerekwere. Inkosi ithule besithi inkosi iyabusa. Inkosi ngeke ibuse abantu bethathelwa imisebenzi emncane okuyiyona egcine amagceke eyenze kwaba khona lamakhaya akhona inkosi ephila ngaphezu kwawo. So ke amakhosi njengamakhosi oZondi, inkosi yakwaMandlakazi, inkosi yakwaMnqobokazi, inkosi yakwaMthembu eMsinga, amakhosi afuna ukushayelwa amahlombe, ihlombe kakhulu lawo, ngoba amakhosi akwazile ukuthi athi madoda lungisani, kodwa nilungise ngendlela enokuthula nothando. Nilungise ngendlela enenhlonipho, nikhumbule ukuthi abantu noma nibacela ukuthi abahambe kodwa bangabantu. So ke ngiyafisa mina ukuthi nazi ukuthi le nkulumo ebekhulunywa uShenge iyiqiniso. La madoda agcwele la kule mizi awalona ibutho zonke izinsuku. La madoda nje agcwele kule mizi le njengoba akhila amadoda ezakhela wona, engakhelwa amakhosi, engakhelwa isilo, imizi yawo awalona ibutho zonke izinsuku. Ayibutho lenkosi uma inkosi ibize abantu. Ubechaza lokho kuNdunankulu ukuthi abantu abakhumbule ukuthi ibutho ngelengonyama. Ibutho sonke singabesilo. Ingakho kuzo zonke izinkulumo zami ongilalela mina ngiqala ngokukhulekela isilo, ngoba ngiyazazi ukuthi ngingowesilo. Ngisho nginiphendula la ko Facebook isikhathi esiningi ngisebenzisa leyo mpendulo, noma ngabe ukhulume inkulumo ende kangakanani, uma iyinhle leyo nkulumo ngiyaye ngithi leyo nkulumo ngithi ke wena wesilo, ngoba kuyindlela yokukhombisa ukuthi thina sonke singabenkosi, umuntu ngowenkosi. Kodwa ke yize ke abantu mhla inkosi babizile bangabesilo, kodwa lapha ukuhlupheka kwabo kwansuku zonke ngisho isilo ngabe siyathanda, njoba sazi ukuthi isilo siyathanda ukuthi abantu basobethuthuma, kodwa njoba singenawo amandla naso, amandla ephethwe uhulumeni, ingakho ke abantu bekwazi benelungelo futhi lokuyisukumela beveze ukunganami kwabo ngezinto ezithile, ngaphandle kokuthi bone, ngaphandle kokuthi bethuke inhlamba. Kunabantu lapha bafowethu zonke izinsuku abathukana nengonyama. Ibona abantu okufuna kudilwe nabo lapho. Akungadilwa nabantu abenza into eqondile. Nohulumeni ngisho Ramaphosa, umengameli Ramaphosa, kungafanele ukuthi abukisiswe mangathiwa nje sefuna ukuhlasela abantu abenza into ekahle abangalwi namuntu. Lezi insizwa ke njengoba abantu bengibalula kangaka kule nkulumo kaNdunankulu bedideka, kufanele bafowethu siqonde ukuthi laba abantu abahamba lapha emgwaqweni, laba abantu abasuke behlanganiswe lapha emgwaqweni, basuke benganikwanga imoto, basuke bengakhokhelwanga mali, basuke beveza umbono wabo nothando lwabo ngesizwe. Hayi ukuthi basuke mhlambe bedlula abantu, badlula izinto ezinama budget. Imkhosi lena ekhona yamakhosi inama budget, kodwa laba abantu basukuma bengana budget, bengenalutho, besukume belwele izwe labo. So ke singahlanganisi izinto ezimbili ezingahlangani. Laba abantu enibabona la emgwaqweni sihamba nabo silwa lempe siyilwayo yokuthi izwe alilunge,
akubona ibutho bakwethu asisifundeni isiZulu abanye phela nakuyo lento yaseNdlunkulu nakuyo lento yobunsizwa namabutho nezinto zaseNdlunkulu nje zonke jikelele abanye bayafika kuzo abazazi kahle uyabona so ke ibutho yinsizwa zamakhosi ngokwehlukana eyisuke seyibuthene ndawonye lapha ingonyama ekhona khona ibutho yinsizwa zesizwe senkosi esuke seyiqoqwe izinduna zenkosi ngokwehlukana zibayilethe enkosini bese mase ididiyelwe seyihlangeneke lezo insizwa zibizwa ngebutho uma ngabe kamabutho amakhosi onke njengoba ingonyama isuke ibiza amakhosi eyohlangana emashobeni lezo zizwe zamakhosi ngokwehlukana uma seyihlanganisiwe zibizwa ngokuthi yibutho ziqhamuka zingamabutho amakhosi bese ziyahlangana ididiyelwe bese ke ziba yibutho lengonyama so ke uma ngabe ke insizwa zingabizwanga inkosi sizinsizwa nje zonke izinsuku la sinokuhlupheka okusibhekile zonke izinsuku la sineyinkinga ezisibhekile thina asinamali thina asinama budget thina asinalutho thina siyayihluphekela zonke izinto ngabantu bokufika esikhala ngazo la emphakathini zihlupha thina nezingane zethu ezethi ingane ayifundi nabelungu ezethi ingane ayihambi ngeemoto eziprivate maziye emsebenzini ezethi ingane azinabo baba abanamala allowances amaningi emsebenzini abayisebenzayo zisetshenzwa yithi lezo ingane ihamba ngeenyawo zezikoleni sisukumela lezo zimo lezi ingane nje zidla ama snacks la yingane zezinsizwa akuzona izingane zebutho lezi ingane ezifayo ezibulawa ama snacks amakwerekwere yingane zebutho sorry ingane zezinsizwa akuzona izingane zebutho izingane zezinsizwa izingane zamadoda uyabona yothi ke mangabe sesibiziwe ke sahlanganiswa inkosi bese siba yibutho alikho ke ibutho insuku zonke ibutho liba khona mhla inkosi bize ngeke uhlangane nje nomuntu la emgwaqweni uhlangane nabantu behambela be10 beyiyela emshadweni kana insizwa yakithi siya kuyo sonke ngoJune na insizwa yakwaTetha lapha eMelmont uhlangane nalezo insizwa lezo ebese uthi lezo insizwa seziyibutho cha insizwa maziyo odwendweni lwensizwa izinsizwa lezo insizwa njengoba siyihlanganise kanjena amadoda nobaba nabafana bethu ingane zethu na wonke umsisukumela izwe yinsizwa leza kulona ibutho ningaphambanisi inkulumo enhle kaShenge akhuluma khona ngebutho ekhuluma khona ngele ibutho alihlala alikho akukho lapha elihlala khona ibutho liba yibutho mase kuhlangene siyinsizwa zilethwe enkosini so ke ngicela mina ningangitheki ezinkulumeni zabaholi abasuke beyikhulumela ezinye izinto ezingahlangani nalokho engikwenzayo mina nginolwazi bancane kabi abantu bancane kakhulu abantu abanolwazi lwezinto zobukhosi nendlela izinto zobukhosi kumele imiswe ngayo kunolwazi enginalo bancane khona ngisho amakhosi angenalo ulwazi enginalo mina ngezinto eziphathelene